Njengoba liqhubeka ke lolu dwendwe ake sicoshe bukhoma umdidiyeli omkhulu wezindaba zethu Vusizwe Langa olokhu ecoshela okwenzakalayo le kwaMpungose kusukela izolo. Vusizwe, ngathi ligeze ngencokazi lapho eMandaba. Ngempela Thabile ligeze ngencokazi likhipha umkhovetsheni. Ngiyacabanga ke ukuthi imkhuleko kaKhuzani yayizolo simbonile egqoke iphinifa ethi uyakhuleka uyalipheka izulu ukuthi libe lihle namhlanje lingadikibalisi umndeni abangani ihlobo ekulolu suku olukhulu kangaka. Njengoba ubona nje emva kwami uyaqhubeka impela udwendwe liyaqhubeka siubonile umgqumshelo kaMankoti noMkhwenyana. Kodwa ke sithema ngabe usaqhubeka kanjalo sahlangana nezinsizwa amabutho siwabonile aholwa ubaba uMhlongo nobaba uNyandeni amabutho kaZulu ingubo kaZulu sase sidibana ke nensizwa lapha uThokozani Langa ongumunye wabaculi bakaMaskandi kanye noXolani Mcineka abaphakamise kakhulu kweseka uKhuzani nanokuthi bancome kakhulu bamtholile isigqoko ngesinquma sithathile sokuthi aganwe besho nokusho ukuthi manje sekuyisikhathi sokuthi ke kuvuke imizi yobaba ngokuthi insizwa iganwe asiza ukuthi bathini na inkulumo yabe sicoshile. Ngokwazi kwami nangokukhuliswa ukuganwa kwensizwa kuwumsebenzi wezinye insizwa. Sifikileke njengoba usibona namabutho sizokweseka insizwa njengoba iganwa ukaMathenjwa uMgabadeli. Sithi ke khula Khuzani kuhle lokho kwenzile wakhulisa noma wakha umuzi wavusa indlu yoyihlo omkhulu ngokufaka umakoti ekhaya ngoba ngishendulo sothole mangabe uficwa na isikhathi sokuhamba emhlabeni ungaganiwe wawufakwa ihleza ngemuva ngoba wawuletha umkhokha omubi phakathi kwegceke. Siyajabula insizwa zimazakha amakhaya baba ngoba ngicathi into esiyipromotayo einsizweni masiphelele ukuthi imiza yakhiwe iyona into edala ukuthi sishiye nayo yonke into ngoba simele obaba ngoba imiza yakhiwayo akuyona yethu yobaba. Ngakho ke insizwa mayithi yakumuzi umuzi kayise fanele sishiye yonke into egameni lokuthi umuzi kababa wethu nathi lo wakhiwa namhlanje. Yebo ke Thabile kunjalo nje ikho ke lokhu okuqhubekayo lapha esigcawini okuyinkinga enkulu kakhulu ke Thabile ukuthi isigcawu siphansi esigodini manje asikwazi ukuxhumana kahle nababukeli bethu kodwa sithe masenyukela phezulu egqumeni sathi cha asiqinisekise ukuthi ababukeli bethu sibathulela bukhoma sibacoshele bukhoma okwenzekayo njengamanje udwendwe liyaqhubeka silindele ke iphoyisa lenkosi bese libuza imibuzo kubona ke abashadi ukuthi uyabuza umthetho ukuthi ngabe uyamthanda na angibuyisela intambo kuwena Thabile studio. Ubuhle besintu. Sibonge kakhulu ke lapho ulobo kungumdidiyeli omkhulu wezindaba zethu uVusizwe Langa obesibikela bukhoma eseMandaba eNkandla.